lokho kunehlelile namhlanje nami ngingangehlela ngolunye usuku. Hayi ngiyabonga Alwa. Ngiyathembisa ukuthi lento nomhla umemeza ngizosabela. Ayikho inkinga mfethu. Ngisacela ukuvalelisa. Mana kancane phela manje bese nesisakwazi nokuthi uhlale kancane nesizwe ukubongaza ngomsebenzi engake siwenzile. Ukuthi khona la ngisaphuthuma khona. Hayi nami ngivumelana nephuza yami. Okay. Inglasi eyodwa nje. Ngizani lapha? Mamhlaphe phela ngisikhwama nje kwazi. Adikhulayo general ntwana bogwebevu alazi lutho ngesikhwama futhi bengayile kwesilanda lapha. Hayi ngididayo manje. Mawukuthi akazi ugwebevu ngisikhwama pho wenzani lapha? Ngithina sobathi general. Sesibuya kophala umsushi sashasa layithe. Semdedela ngini. Ebungambona lapha bese ikhipha zonke wena wabona ukhuzana ekhipha indaba zangizwe emchunu bazi washo nokuthi lapha bebengayile bona ndisikhwama ngobuza ukuthi uQueen View uhlangene nokuthunjwa kukahle ngamanje la ngamanje uthunjiwe la nje liphasi ngafika. Azweni nesibindi shem. Ungena la esiqweni samabhubesi ngoNdlovu yangena emva kwalento oyenzini. Kwakuhleka izihlangane ebudile. Lalela. Ngizokuxwayiza la. Yekela ukudla umzila wami. Wena ohlukile nemoto emikujanje. Lizokushaya isiguzo bani. Tsanda boy isibindi sakho. Sokale la usuka khona. Ngena la endaweni yami uzosongela mina. Ayicashe umhlaza sana. Azohlaza ngempela wena. Sukalela uswakho ngizokhuluma uthuvu la. Awukhuzane nondinda wakho nakweliwe. Masikhuluma samadoda. Uthula. Yabona ngani basangifanele nabafana khululeka bazoyifuna lemgulukuthi futhi bazoyithola ngale imali yakho khululeka wena. Hayi ngiyabonga yazi ngihlahla nje ubona umntana ufana nawe yaphela bese ngipitheni ikhanda ngazi ukuthi ngizoqala ngaphi nje ukuthola abafana ngizothola lemgulukuthi. Khululeka ngani that's what friends are for. No. Ngiyabonga. Oh, ikoni masibari la. How Elias sibarwe ntshanga waqhamuka ngabe sengihamba anyway ngane ke wena usengimbalisela ke Elias Animxoshi nje mina. Khululeka sena sami hlala phansi izinto ezimnandi phela. What's news here for me? Uqhayeka siphela usitholela abafana laba abantshontshe isikhwama semali. Hawu itori bafana bazotori bafana hayi ukuthi itori bafana batetiri maskwaba bathi marino Hayi bengakasho phela bazoshopela masebela. But anyway we're talking. Try amabhada wani kodwa yazi kunibhengi phela ngitshela ukuthi angisana ajika vungitshontshela isikhwama phinde futhi uzoncenga la uthi mina angibe ngakuyena ngithi ngiyavuma yazi hlezi ayiphakela uthi uzoqoba inhliziyo yami eqobe iphakela izinja engiphinde ngithemba umuntu esifazane ucinile futhi undesifunga
Azini bola futhi sisame sithi uRelax wabacaca ukuthi sabhene noQueen P kuphela. And singagodla abafana bami aboQueen P uyingozi. Bra, ngeke kuthunje kanje ngamandla kanje qedwe ugwele ngatatazela kanje. Asuke khona. Obvious uthunje yena. Asibe ngimthatha kancane bafutha uQueen P kodwa kuyacaca manje ukuthi dangerous. Wa. Ibaba, siyakhuluma ngalengane. Wathini wena? Wathini? Wena solo lo ngeke mina ngishawele ingane nelangani yokugcina ngane. Buka manje bosengena amanzi emadolweni. Ngifise kanda sala. Cedera dibuat sansan. Tuan, Kodwa mshayeli bazowafa amabhadi ubani futhi wena indaba kulendele uQueen P yini Ayewayithela ke nawe baba hlala niphathi madoda ngifuna sikhulume abone ile ngekho ke le angazi ukuthi le nto ngifuna siyenze ibe lula noma ithi kuba nzima awusho umenzani uQueen P uQueen P mina ngimenza ngalutho nina ngifuna ukunitshela ukuthi kusukela namhlanje senizosebenzela mina ngikhohle uQueen P hayi dali wewe ngaphandle kwemafuna unyamalala njengaye nami okay ngisho ngathi siyavuma uQueen P ngekwazi ukuluza isikhwama sami ngiyena khuluma ngasiphi isikhwama ngalesi sifunani-ke manje kokwana awu nemali imali bizenye awu mathosi imali bizenye hey imnandi ukuba nemali imali bizenye awu imali madoda awu athathe phela imali bizenye awu imali bizenye awu imali madoda awu Awumalume ukuphi ngakho. Qedele ukudla ngakahle. usho kuphi ukudla mshana Ukudla kwami lokungishiye ebhudweni. oh athi mshana wena sakhe sisi uhambe naso sase sadla ke thina Awumalume kusuela nini leka umuntu mabe hambile kudla ukudla kwakhe lapha. yabona mshana ukubisi sakho ubushiyele ekhaya ngabe sisuthi sonke Malume uthi ukudla kwami. lalela uthi ngiphendule yabona mshana ukuba ushiwe unkosikazi lekhaya benga wena obezokuphekela uyeke ukuhamba lezi indlela zakho lezi useless esingakwenzeli lutho futhi awungiyeke mshana ufuze ngokukhulu ukuthula lokho alabasha
Mngani nabayela bafuna tingisho ukuthi ngizobalela. Hayi ke mngani, usebenzile yazi bengithi ngeke nisafika. So these are the guys that are talking about. These are kids, man. Kanti ngasibuka sibangela singane nje. Kanti shama trainers sisebenza ngesponsored. Yezwa ke sibaba sentshanga. Mina ngeke ngikulethele imfundo amakhwela. Ngikhuluma ngisheshe la ngoba miningi engibhizi ngakho mina. Hayi, usokala into engadlali. Baba mpopo, shalo dabeni. Ngiyabona ra bathatha risk kwami yami nale mali yami ma 15 to 20k yabo yathori risk kwami samini pamakuru mkomero Manje bafuna bephilani. Kahle mfana, sozenza nidumbu thini? Kahle. Next time ngibiza uGadafi. Ungangibizi njengomfana olusinkomo mina. Awukahle Gaddafi, uThamaru namangqongo nje. Hayibo. Yabona into red mini labafana bepira risk kwami samini mina zaniyenza nijaburi manje. Sisinikeza 5k manje senze umsebenzi. Imali engaka? Yazi ngithi ngizothi 1000 at least. Sisengathi abayazi into bekhululayo. Mase be right kahle. Sebecabange kahle. Bazosidinga. Hey, this account number yakho la. Hayi lalela. It's 08 Yeah. 95 Yeah. 78 111 Yeah. 7. Asefe. Niyenze ma show, niyawenza umsebenzi. Yon mari le. Otherwise, nonqoma wena hamba na wena eZimbabwe lapha ya. Yena lo. Hey. Niyabafuna asikwami yamini. Hayi ake sivalelise. 5000. Imali engaka? Ngoba uthe wena una imali usuyothatha 5000. Ngingaphi nemali yamini?